impatho ukuphatha kahle. ngiphatha kahle mfethu manginayo ngiyajabula. Yeah, sure. Okay, so nonke vele you guys are attracted to each other ngento right yangithola. Yeah, sure. Akusekuthi imali angizwanga mali la. It's all about, yeah, sure. It's all about uthando kwami into ebalulekile. Oh, okay. So use space esi right ukuthi ngamtshela usisi ukuthi umletheleni kule show le. Mara before that ithi ngimchazela ukuthi what's the show about. Lena it save my relationship ne. So basically this show it's about mangabe kunenkinga ku relationship yenu engakhona ukuzilungisa no2 endlini mhlambe oyi-1 wena akakhona ukukhuluma ngokuthi usaba ukuthi bazomjaja ngento esona so yangithola. So what we do here basically sibapha i-platform ukuthi bakhulume nomuntu wabo or whatever that is. Ukuthi nathi sikhona ukufakaza mangabe kunento ukufakaza nama viewers wethu bakhona ukunisiza if it might happen ukuthi bangakhona ukunisiza ngithola. So is there anything mhlambe o suspectayo ukuthi uyenza kumuntu wakho noma umuntu wakho kunento ayenzayo kuwe, is there something? No, so everything is fresh. No, angikhali ngaye akakhali ngami. Oh, okay. Ubhuti kunento afuna ukutshela yona ke esayidini lakhe angazi ukuthi uthatha kanjani into yakho mara ithi simuphe i-platform ukuthi akutshela. Okay, ungakhuluma nosisi.